Sanibonani ekhaya lamaphupho, ukuphupha ngomuntu owawuthandana naye. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha ex yakhe. Kungenzeka loyo muntu usamthanda ingakho mphupha nasebusuku futhi uyamkhumbula. Uma uzitshela ukuthi asusamthandi kuyenzeka uhlukane nomuntu uzitshele ukuthi awusamthandi, uyaziphoqa, uyazikhohlisa futhi kodwa usamthanda. Makunjalo uzolokhu ebuya emaphuphweni akho kodwa ulokhu uphika uthi awusamthandi. Kwesinye isikhathi imimoya yenu isahlangana uma nisacabangana sametime isizathu esenza lokho. Wena ne-ex yakho nichithe isikhathi esiningi nindawonye nisondelene manje uma nicabangana sametime imimoya yenu iyavakashelana. Wena-ke usuphupha nge-ex yakho. Esinye isizathu simayelana nothando okulo ngaleso sikhathi kukuthi uthando olungakuthokozisi alikujabulisi. Maningi amathuba okuthi uhlale ucabange nge-ex yakho noma ungeke ucabange nge-ex yakho direct. Ebusuku uzoyiphupha umqondo wakho uzokukhumbuza i-ex yakho ngephutha bese uyayiphupha noma kungabe usindle. Kwesinye isikhathi kunezinkinga phakathi kwakho nayo i-ex enahlukana ningazilungisanga. Isibonelo, uhlukane naye ehambe nezimpahla zakho noma wawumenzela konke ngemali yakho nahlukane nixabene ningaxolelananga. Lokho kuzokwenza uyiphuphe njalo i-ex yakho. Esinye isizathu kungenzeka i-ex yakho ikusebenzisela umuthi kunemithi okwaziyo ukuyisebenzisa umuntu aphuphe ngawe, namakhandlela othi muwasebenzisa umuntu aphuphe ngawe, nezikhafulo ubize igama lomuntu ukuze akucabange futhi aphuphe ngawe. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.